inkinga enkulu kimi angazi kuwe nginamehlo kodwa inkinga yami ngangiboni ngiyabona kodwa kangibonisisi ngiyezwa kodwa kangizwisisi inkinga inhliziyo into elimazi impilo yomuntu yonke inhliziyo into elimazi umuntu indoda ukuthi ngabe nawo umuzi inhliziyo into elimazi inkosikazi ukuthi ngabe nayo indoda inhliziyo into elimazi ingane ukuthi ngamazi uyise nonina inhliziyo ingozi ingane enedifunde besikhohlwa umzalwane ingozi ingane ethi masifundile besibona abangane abaright kunonina noyise ingozi ingane ethi masifundile besithethe siyazi ibingazi ukuthi ayazi inkinga enkulu akukho kuzokulungela uma ukuthi ukhohlwe abakini ukhona nje umnazathu engcwele ugcineni ukulayithela abakini ibani bona abawomani makugcineni ngibalayithela ibani khona ekhaya kayihlo ugcineni ukuthi sontweni noma uyalala nje uvuke ubuke le into ezibukwayo jabule nezingane ejabule ukhohle ukunika izingane ushembe ubantwana nami ngicela ukunika ifa ushembe uyifa engapheli ushembe uyindaba engapheli ushembe uyindaba oyixoxa uzixoxa abazukulwane benesizulwane nesakho yikho phela ethi mawulalela kahle izifundiso zabazali bakho uzawubusisa eganeni kwakho nenzalo umzimba wakho futhi uzaphinda ibusiswe kuyingozi indoda ekwazi ukuxosha umfazi ekhaya eshadile wakhoyisa umfazi waphelela umfazi uyezwa kusasa sekuthiwa indoda simxoshile ngesikhathi imxoshi yalazi nidlozela landa lo mfazi lemletha ekhaya khona uganwa nentombi batshelile nabakini sengane wentombi yakwabantu khona usukhipha abakhongo wenze njani usukhoyisa wenze njani ngoba wakhoyisa uqede kodwa mawungombekile umfazi amfaka ogqokweni ngembuzo umfazi angeni ngenkomo ogqokweni lakithi ngazi yekini wenze njani nomkhoyisile wahlaba inkomo wangambika umfazi usuzokhamthandaza uthi hayi manje umakoti wami ayithola ingane wena uzangumcelela ingane awuzangombike kwabalapha ekhaya kuhlupha isikhathi ngendawo ngiyafuna ke kuhlale phansi eqoqolo lendaba yokugana nokuganwa kuhlupha isikhathi ngoba abantu namhlanje emhlabeni sebegila imkhuba athi umuntu umulisa ingane yakhe ayithuke ayibhinqisa isidwaba ingane ebhinqisa isidwaba ingane nesoka nenoma enomgwenyana ibhinqisa isidwaba ngoba wayikwazi kuma enkundleni ime ngohaka kwezakithi eNazaretha ayikwazi kuma ngohaka intombi ecaweni ngoba semzini lotsholo intombi ema ngohaka intombi ehamba landa umkhonto konina lume yabuya nawo yawuletha lapha ekhaya futhi kuyingozi ukumulisa ingane yakho ungazange uyithombise sinale intombi ingane yakho uma intombazane uyithombise ithombe bese uyayimulisa intombi esigcawini nesidwaba intombi enesoka noma enomgwenyana isidwaba sendoda noma ngane imali enganani akwazi ukuyibhinqisa isidwaba noma hamba ngeziveve phezulu emoyeni kodwa ngeke uyibhinqisa isidwaba sendoda akho indoda ibalulekile umfazi ubalulekile umfazi ke nenkosikazi kuhlukene inkosikazi lo ufaka iring wami umfundisi wathi lala mabili vuka mathathu umfazi lo ngene esibayeni sakini afika athi inkomo ayiqhumuse eswini ayithuthi iyona nkomo le esiculela zintombi zithi ayilala ayivuke kadade yilo nkinga ufaka esihlwa emhlabeni abantu sebebona ijingi nepharish bese kudleka kudleki ngeke ukudle ubona izinto zinjenje omakoti abafazi benani babikile emakhaya nakhoyisa ngenkomo anizange nibabike ngembuzo emsamo kuyihlo nicelele umfazi ingane before iphume uNkulunkulu idloze lamba leJehova lecela ingane Jehova ngizocelela nanku umfazi womntanami ingane umzukulu wami ingane umfazi womntanami ingane abanazi
ingane bayikhona omunye aphiwe ingane hamba upreventa aprevent nale ingane bizomngcwaba bheka ukuthi awubulele yini ngoba usunamathuna phela eswini uzwageza nganomnyama namathuna u7 ona eswini kungaka uprevent unenkinga umuntu othi ofile enkosini udala inkinga empilweni yakhe ngo eningi izinto zomluza bese umuntu egcina enza izinto ngomnyama ngo esaba ukuthi uyena okadethi emi lapha epulpit ethi ofile enkosini incwadi yeBhayibheli ithi uma sithi kuvuka kwabafile kakukho noKristu uqoba akazange avuke kwenzeka kanjani umzali wakhe akuzale akukhulisa akondle ebuhlungwini nasehluphekeni uthi ungaba right bese uthi ayi mina ngisenendaba nomama sengiyimela mina ngisenendaba nobaba sengiyimela aneda hamba umdlalo wakhe awazi menzele lutho umzali wakhe ephila uzomese hambele kuyima utatazela uthi umenzela something uzokubonga kanjani ehluleke ukubonga ephila uthi ngiyabonga mntanami Nkosi ikubusise uzosho kanjani ngoba wena uzange umnake ephila awusangbele indaba nomzali wakhe ephila awusangibe novalo uthi umzali wakhe udleni wahamba ngemoto enhle ebabazwayo nomuzi wakho muhle ayigate athintwa ngesandla athinta umshini livuleke kodwa kini uma wakho uphuma exibeni ubasa phansi ubasa ngosikeni wena upress odongeni kuvutha umlilo kodwa uhluleka ukubheka umzali wakho khona indaba ekhulunywa uShembe ingane ezingayinaki uthi uShembe mawulalela kahle izifundiso zabazali bakho uyokwandelwa izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga khona indaba enkulu ukuthi uyabusiswa eganeni kwakho unenzalo umzimba wakho uyabusiswa akade noma ingane lezi inaka enlo ndawana ingane efikile ithela isibhembhemi noma ikhandle lifunda inethi pass ingane inethi kwazi ukugibela ibhanoyi indize phezulu isigqoke ijazi elimnyama bese ikhohlwa unina bese ikhohlwa uyise sinye salukwaze ngisibone eCape Town sabe nonyazi sise Cape Town sehla kweBritish Airways sifaka amadavati siyaba ngenyawo nenhloko sehla kweBritish Airways iBritish ibhanoyi libizayo sehla khona sidonsa iportment lalo lamapoti namasukesi anamasondo liyalikhudula liyaba nendodakazi yalo nginasabona kokho uthi yebo nginewahlala kule nyoni ezulu uthi ngehla kuyona ngiyayibonga mfundisi lengane yami ingibe izinto angazi ngize ngigibele ingilethe ezweni engakazi ngize ngangazi ngoke ngifike kulona ingilethe eCape Town ayikwazi eCape Town sitsalozi kuse-Cape Town nginowehlala ithenge ehlala ihliswa yini ingane yayo mocabanga leyangane leza sibuzo singaka songidize sunina ngebhanoyi imisa eCape Town eyobaba uShembe eCape Town le yami engafuni ukungidizisa le yami engenandaba nami le yakho ekuthandayo ube nenhlalo kodwa ikhona inkinga ukuthi uzale ingane uthi uzele kanti ingane kayifani yiko kuyingozi uprevent ngoba isikhathi upreventa nale ngane okuyiyona ekade izokondla ingcwabe ekwenze lonke into ubeke le ngane kuyingozi uprevent ngoba usukuplanela uNkulunkulu okudalile thina baba noma wazala sayishumi nantathu jambona uNkulunkulu kasinankinga hlezi ndawonye sibaba uShembe nje ekhaya sithi noma ngathini noma isono singakhona kodwa uShembe uNkulunkulu 24 hours